Kubuhlungu lokungizwa igama la Velephi lokhu elikhulunywa libizwa ngapha nangapha kuthiwa uVelephi akanakekeli ingane. Kanti uVelephi useduze nenhliziyo yami. Kodwa-ke futhi ngeke usize wonke umuntu ngaso sonke isikhathi. Wayikhethela uVelephi ukuthi azale. Uma umama umsebenzi wakho ukuthi unakekele umntwana wakho. Angibheka ngamehlo ngampela eqiniso. Ngimthanda enjalo uVelephi, angimboni ezokwazi ukuyenza leyo. Mahlobo. Umzukulu wakho lo awukube nezwi uthini ngalolu daba? Bonke. Ngibingelela ubuholi obukhona nomphakathi wonke. Wonke umuntu lana uyazi ukuthi ngizwa kanjani kuVelephi. Kodwa ke okwamanje lokhuluma ngomzukulu wami siwumndeni. Senze konke okusemandleni ukukhulisa umfana. Ahlale kambamba. Abe ngaphansi kweso likambamba nodadewethu.